Welcome to Umgosi noMagajeni. I am uMagajeni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami zitho, it's about uMusa Mseleku. So since kuphume izindaba zokuthi season 7 of Uthando Nesithembu iyeza on the 25th of January, uMusa Mseleku has been posting ifamily yakhe. Not abantwana kakhulu, but mostly amakhosikazi wakhe. Uwaphoste wonke-ke awabonga ngokuhlukana kwawo. Then it was i-time yokuthi aphoste uMakhumalo. So on i-caption yakhe bekabhale ngale ndlela uMakhumalo wamfazi strong ngakhona, noma ngabe akanabantwana kodwa ubalulekile kaMseleku, and atshela nama-followers or those people who are busy saying uMakhumalo kumele aphume kulo mshado because ayikho into ayihlelele, maybe mangathola omunye umuntu angathola abantwana. Like, they even made example like abo Winnie Mashaba. We know that Winnie Mashaba bekashadile, after divorce yakhe wathola omunye umuntu, then wakwazi ukuthola ingane. And then uMusa Mseleku ushilo ukuthi that won't happen. UMakhumalo uya-understand isithembu, ubuye esithembini, uyasazi isithembu samanjani, and ukungabi kwakhe nabantwana akunyakazisi indawo yakhe kaMseleku. Then a lot of people, guys, on the comment section, and to be honest ngivumelana nabo, they are blaming uMusa Mseleku ukuthi if uMusa Mseleku was not selfish or bakangazicabangeli yena ayi-one. Guys, being selfish ukuzicabangela wena u-one vele. Bakangazicabangeli yena ayi-one, ngabe uyavuma ukuthi uMakhumalo enze IVF. And when you go back to ama-seasons wezingane, so Uthando Nesithembu, I'm not sure which season where uMakhumalo athole khona ukuthi the only way or angakwazi ukuba namathuba okuthola umntwana is through IVF, and uMusa Mseleku bombona ukuthi akavumelani nale nto le, and that means the final decision is they won't do that, because now iminyaka iyahamba, asiyiboni ingane, asizivi iy'ndaba ze-IVF, you understand? And uMakhumalo bowumbona on that episode ukuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu. She was even crying, athi kuMusa Mseleku, uMusa Mseleku aka-understand, and of which nami ngifila ngathi aka-understand, because yena unazo iy'ngane eziyi-10, sekaney'zukulu eziyi-4 now, you understand? Yena owakhe umndeni uyakhula. Not to say Makhumalo akasuye umndeni kaMusa Mseleku, but naye uyayifuna leyo feeling yokuthi abe noma abe umama, leyo nimba leyo nto leyo ukuthi niyazazi ukuthi lo uthi mina uzalwe yimi, that process nje ukuthi naku sekuthiwa umntanakho lo, yonke le nto leyo, yabo, naye uyayifuna and ngabe uyamnika. And I don't think money is the issue here, because Makhumalo, we know that she's making a lot of money, guys. Makhumalo uya MC, Makhumalo uya uyi motivational speaker, bekasebenza on Gagasi FM, and on the previous season we saw ukuthi Makhumalo uyasebenza ngathi emine, if I'm not mistaken. Uyasebenza uMakhumalo, unemali, even umuzi wakhe uMakhumalo uzakhele wona, uzikhuphulele wona. So Makhumalo can afford IVF I1. So why angavumi ukuthi uMakhumalo kube na that process? Then Makhumalo, then she'll pay for the process if ufair. But ke sizobona on season 7 ukuthi what happens, and sobona on season 7 ukuthi isigcino sabo yini, because one thing I know, iminyaka iyahamba and uMakhumalo, she is not getting any younger, uyakhula ke. I'm not saying Makhumalo should ukuthi ahlukane noMusa Mseleku, but kumele ashaye, afake i-pressure endabeni yomntwana, because naye uyamdinga umntwana okowakhe, ngoba naku manje if singabuyela emuva futhi, we remember there's a time kuthiwa makuvusa umusa umuzi kaMakhumalo, you understand, kumele kuthathwe umntana omunye umuntu anike uMakhumalo, and we saw that amakhosikazi wonke awavuma. Akekho unkosikazi noyi-one oMusa Mseleku uzothi, "No, mina as uMayeni ngizothatha umnini ayovusa umuzi kaMakhumalo." Akekho ovumile. So kuzoyenzakalani ngumuzi kaMakhumalo? To be honest, kuzoyenzakalani? Uzofa nawo? Or mhlambe they should consider maybe uMakhumalo athole umuntu, even if it's not, I don't know, guys, 'cause nale ukuthi uzothatha usisi wakho ukuthi uzovusa umuzi wakho, uzokhesha ama-feelings, I understand yonke lento le. But bazala bami, so please comment down below and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.